Nabantu nje ngathi bengidlisa ngamasibomu nje. How many views do you have on your side? 157. Wow, my love. Hey, wow, adihle. Wow, sithandwa sami. Uyovuka umalambane ngeke ukhulu. Hawu. Yini? Ebusuku kanje. Yini? Oh, uzilokhu njani ayilokhu njani? Khuleka, ungadideki. Awulile kanje. Mina Uthini? network Uyaglitcha manje futhi angisamuzwa. Mama. network yami. Abantu sebenzisana lapha. Ngihlushwe network. Sebenzisana lapha. Idatha lami la Vodacom ngilithengile nemali yami. Hayibo. Kahle. Mhlawumbe mama ubefisa ukuthenga kani? Ubelithenga amakhekhe. Uthenga ngemali vele. Cha nje ngifuna uhlale ukuthi ngisebenzisa idatha lami. Hayikweletu. Uthi ngemali yabo ufuna uthenge kabani? Ethi network yami iyahlupha. Ngimuhle. Kakhulu. Athi ngiyibuka ezazi ngishuthe phela ngishuthe ngikunde ebusuku ngenza into eziningi ngingedwa. Kakhulu nje zwana nami. Awungeke ungahle wena. Umsindisho kakhulu. Wona babo. Hey guys, hazi. Sokalalisha. Angathi nje. Azwathandaza wathini inkosini. Sokelihle kangaka. Andazo yini? Usufuna ngintshela umthandazo wami manje. Bafethu ngani ngwinise nampo samngawodwa nje empilweni kuyilo ngazalwa. Hawu kahle lihle bakithi. Anoke nehlisa umoya. Bafethu cane ngwinise. Kwi-caption ngifuna ukusho ukuthi bengibuka isithandwa sami. Ngeke ngingabi muhle lapho. Ngeke ngingabi muhle lapho. Mama. Mama nobaba. Mama nobaba ingane yabo. Vimbani. Nansi imbokihle. Yeah. Bafethu cane ngwinisa ubafethu. Ufuna ukuwinaphi? You're not winning this side. Lavi, no. Cha nje abantu benza nje. Bonakelesi. Bolesi. Bengibuka wena ke la. Yikho sisihlanje. Nathandazana thini? Mfethu zathandaza sayisanikela. Safaka kusemashumana lapho ulwandle. Hawu siqiniso. Uyabuza lo uyadelela. Uyanisa. Tiwani. So serious. Ungazofunga ungazufa. Waphela usazofa nje. Webabo. Manini ngeke so hayibo. Ungangifakela nomfethu leyo post. Ngeke usho ukuthi le yami ka 20,000 yaso. Uyayibona?
ngathi umuntu. Awu cha bafethu kodwa akufanele bandla nizamile 200. Hayi kodwa mzamile ngiyabathinta strong. Cha bafethu nje nizamile. Okunje kushoda ukuthi nisende izinto nje. Ama-donuts nani. Kambe yini sengaze ngayikhohlwa nalezi zinto noma manigana. Sawubona mandi. Angina-live kwelokhuzana. Hayi bafethu ngiyabonga kufanele nizamile u-200. Khumbula ekhaya. Ningasho lapha I'm going home tomorrow. Ubuya nini? Angazi mama but yabo kusasa. Yo, ningayirecord lento ningayihambisa ekhaya. Bazi ukuthi ngithe ngizozama next week. Ngifuna ukuya ekhaya mina kusasa. Yabo nje kusasa. Dakho Blonzo lala ekhaya mina. Ngivele ngiminca nje ngifuqe. Fike eMelmoti ngithenga amanzi ne-Red Bull, ngiphuze, ngifuqe ngidle ichaphisi ngize ngiyofika ngiyolala ekhaya. Nasi. Ngine-Washington. Ngiyaphila kunjani Mandosi? Sawubona Sanda. Sawubona Somncane. Cela usiculela ingoma kaMama Lihle. Ethinde. Ukuphi neMondlo? Hlala kwa-B. Yiphi le ngoma kaMama oyithandayo? Awuzumi. Yebo lo oyithandayo kaMama. I need more light. Mina? Just my studio. Naye khohlwa yena le nto ayicha. No. Yeah, this is normal. Andijizo. Nami ngihlala kwa-B. Hawu uhlala up no-B. Ungangakithi ke wena. Mina ngikwasi. Hawu abantu abangaka abangakithi. Awukahle nginibona ukuthi ngiyanazi. Mina ngwa-F zonke. Awukho. Kuleka ke mntanami awukho. Akubhayizwa lapha. Kugcina kwasi yazi kwasiyikuphi. Ila graph khona kakhulu ke akungenwa kwasi. Kunjani? Ngenwa kasike la graph khona. Ngihlala lapho ke. Kwake kweqipho beziyezwa. Kwake kweqipho nebhubesi lisestradini endaweni. Alidlulanga kwasi. Balihuba ngocelemba. Awuzonqamba abantu. uNkulunkulu. Nasi labulawa ibhubesi lahlinzwa. Imbengo kwahlonisa imbengo ladayiswa kwadayiswa izikhumba abantu benzelwa iphandla kuthiwa ufaka isiphandla sebhubesi 1.5 yikwane business. Uzangamthemba ngikwethembi budwa mangithi. No conference this year. There was a conference a week ago. Yeah, there was a conference a week ago. But I think it is a good coach. Mnambit, yes. It is Mnambit. And I'm sure there is in December 40. Just that I don't attend Lao man. I only attend Engo April, a youth one. Yeah, late in December. Ikhona ukuthi angiyazi kuphi but I'm not attending ngeke ayiyadula petrol hayi lokho ngenkonzweni uzoboshwa kodwa bengikhuluma iqiniso mina nje bengikhuluma nawe wathenga so hayi angaze ngithenge hawu unamanga wathenga nawe namanga phandle angaze nje ngize ngithenge siyahlaba lathina mina nithenga iphandle kwanele ngiyazi ekhaya kubo ngiyazi ekhaya kimi wena kwanele awulele ngani Lihle, I love you my friend. Urumza wami lo. Sawubona Zulu. Maphelwane. Bafethu ngiyabonga Khumutsho. Bangibuza abantu bathi
manje awuyi ngoDisemba. Hhayi anginapetrol ngizobe ngingenawo. Hayi bandla. Iyodwa inkonzo that I love attending because it's genuine inanabantu abadala. I-youth, I feel like akusakhonzeki because there's a lot going on nje around the youth. Hayi kungasebantwini abadala nje nakhona okuningi. Kungcono kodwa kubantu abadala there's always that aura and dignity and respect in a way because kunabantu abadala. Makukhona thina emasontweni ethu sekuyithi abadala. Kwaze kwabanda la emsebenzini ka-Transnet but akunankinga cause ngihola 49,000. Hawu mdala. Cha uyingozi-ke wena. Ngiyakubona nami Nkosi yami kule phone yami. Ubani lo username yakhe ngifuna ukumblock engaze uzokhomenta ngapha. Ulokhu njana sengibona uphi okay makhe OK_makhe Newcastle ngibuka la kwi-iPhone yami engayithenga ngo-20,000 ngihleli kwi-phone ngakhona la endlini yami engirenta khona u-4,000 every month ngibuka isikheti semonti yami engayithenga ngo-350,000 cash yazi kuyabandayo kwa-Transnet. Hayi noma engasakhomenta ngapha ungasangitshela i-username yakhe sekuyi-right. Kulungisela yena nje uyaphapha. Uyaphapha. Hawu. Nijola ngempela noma guys i-content. Tokwazelaphi thina uma ungazi wena? Bafethu ngiyabonga Nkosi yami ngifani. Contribution Mondays. It's Good Friday, right? Yeah, Good Friday is always better for me. Nakhona because now I'm fortunate enough ukuthi angisalali khona. Into eyibuhlungu ukulala. Now I go there ebusuku, drive my family home. Sami solala ekhaya. Sibuye futhi ngakusasa ekseni sikhonze ilanga lo. Yonto engcono. Welihlungeze emondlo kunamaphara lapha. Usangena wena konke. Futhi ngizosuke ngimthathe ngihambe naye. Amaphara kuphi laphana? Awekho amaphara laphana. Bonke abantu abalapha zinsimbi bathe goodbye. Iqanda lethu lasengqoleni. Yilo kanye. Weso. Awungibize kahle sisi hayi. Okay baby thi uyazini kaNgcubo kasi. Ngiyamsho ngiyazi ngokubona. That's better vela kulaleki lapha. Because ukulaleka hayi ukulala yimina kaNgcobo. Sho isibonga ngisazi but mayesho ukuthi ngingakuphi msho ngiyazi. Ngiyazi wonke imondlo ngikhulele khona. Ngazalelwa kwaCeza sibhedlela. Okay ekhaya kwaNongoma. Ngakhula kaCeza samuva seze Vryhead eMondlo. Ngaphila impilo yami almost uhalf wayo eMondlo. Njalo mangithi ngekhaya ngisuke ngeMondlo unless makuna something yike emakhaya kwaNongoma. But nje ngasemondlo mangisuka ngithi ngekhaya ngisuke ngeMondlo. Uyini kulihle Umshiya sasirisa kodwa umuntu ikuphi sasirisa khona ngaqhuma phambili. Ukhuluma ngani manje mama? Uthi ngamshiyela no-Andile manje angikhumbuli isirisa no-Andile. Phela kwamele ejime phela mina. Ya indicate umuntu mezolala amajika Cha ngempela uthi phela ngikhumbula isigijimi. Amshiya masiyaphi. Cela irose eyodwa bafethu. One rose madoda. Amajika ya indicated bakithi ngaze sibhringe ngobhonsi phambili. Hawu. Yabhrikwa. Bafethu cela uphele irose eyodwa. Ayi nami bengayilindeleke leyo emihlanu. Sengilanda sengimangele Grace obani manje. Kanti sidlala amajika. Sicela besuli 3105 sizoza sombona ngamehlo. Befuna umbuka ngani nina ngenyawo ngathi. Ngicela ngizithile. Ngiyadlala mzwana ngiyadlala. Usengabona i-chance nje yokulala ijika lapho. Ngizomletha kodwa kumnyama. Ngizomletha. Ngiyabonga. Times 3 times 3 times 3 ulihle lo nje ngifaka ingqondo yokulala amajika.